ihanjwa ngowesilisa. Ngokuba babona bonke laba izandla zabo zigcwele igazi. Ukuze ungamboni esemncane nje akakaliphumbathi kepha liyamnukela. Ngokuba bathi bangangena othandweni babe sebefisa ukubulala lo wesifazane oye wamphula inhliziyo. Kanti ubani owathi uthando uma liphela sekufanele kuphume isidumbu? Ngifise ngathi ngingakhuluma ngowangizalayo. Ngike ngithi lo wangizalayo aboke aphenduke kulelo libala lakulo angibheke bese phakamisela isandla kimi. Leso sandla sakhe ukuze sisangivikela ngithi noma ngingena othandweni ngikwazi ukuthola amandla okuqina ngibisane nabo bonke ubunzima engase ngibhekane nabo. Ngoba yena liyena wamehlula uthando. Wasethanda kakhulu wamethemba wasemnikeza abantwana wayesekhohlwa ukuthi abantwana uzobathwalisa ubunzima obunganani. Ngoba namhlanje wakhe umphefumulo uze walala oyilibeni ngenxa yesandla salo amthembayo. Ngokuba namhlanje nathi sikondika sithebeni nje asazi sizothatha kanjani izeluleko zalo owasiphela umphefumulo kamama. Kunzima kakhulu-ke nathi ukuthi sithande sithembe ngoba namhlanje sifise ngathi singathanda bese sikhokhe isikweletu zey'nhliziyo zethu eziphukileyo. Ubuhlungu ukuba kwenhliziyo iphulwa ngumuntu omthemba kakhulu okuyena owakuletha kulo mhlaba ingakaphulwa abantu bafice kulo mhlaba. Uthando abantwana bakwethu. Lise nazi ukuthi uma ungena othandweni nongena esilingweni esingase singaphinde kuphumeke kusona. Ngoba yilowo nalowo uphukelwa inhliziyo namhlanje kodwa kusasa useluleme usefise ngathi angavuyela ekuthandeni. Ngoba yilowo nalowo uphulwe ngulowo wanhliziyo ngenxa yokuthi uxolisile ufise ngazi ukuthi angamxolela amqalise kabusha impilo. Kambe lake laphindeka likabili futhi. Ezowaziya ngasangiphendule kodwa engikwaziyo amaphutha aqala enzeka. Kepha kunamaphutha enzeka ngenhloso kepha kunamaphutha angenzeki ngokwenhloso. Awukwazi ukuphinda uthando kabili uhetheke bese uphindele kulona. Ngoba inhliziyo yinye kepha umsebenzi wayo ukuthanda nokuthemba. Ngakho-ke ngaso sonke isikhathi uma uyinikezela kumuntu usukuthi ayithanda ithemba. Ngakho-ke yena-ke uyokuvela ingcwabe elide engasoze iphinde yaphume kulona. Ithini inkonzo uma uyifumbathisiwe ngosiba ngomloba uthini usiko lwesibuko umjoli mbongedala.